Siyabingelela ubingelela baba udokotela baba wesizwe baba Jabulile umfana omuhle nje khehlelwana ungumzukulu wamancekezi angisoli naye futhi angixolisi. Bakithi namhlanje ngisafuna ukuthi ke sikhulume ngomsebenzi omuhle webhayisi efundisa abantu ukwakhiwa kwemithi yenhlanhla. Hayi isithwalo imithi nje yenhlanhla ukuthi yakhiwa kanjani mekuthiwa sikwakhisa nje umuntu wenhlanhla, what are the ingredients and then yini oyidingayo and ungayithola yini lento abantu abaningi mavesane basitshela ukuthi ayithola into ukuthi thobe kwenza isiphukuphuku. Yeah, bakithi ake sikhulumeni ke la into nje ayingekho right kodwa ufuna sikhulume. Ake sibuze labantu, siyabuza nje labantu ababeke izigodlo emagcekeni. Awukazi uthwasa. Usuye eGoli wayeThekwini. Uma ubuya ekhaya uzobeka isigodlo soyinyanga. Kodwa akazi uthwasa endawo. Umuntu la ekhaya unelungelo lokubeka isigodlo umuntu oyisangoma. Okhishiwe wazovunyiswa idlozi la ekhaya. Wakhishwa ugobela wakhe afika wagida la ekhaya wafika wafihlelo la ekhaya. Uyena umuntu onelungelo lokubeka isigodlo, hayi inyanga. Lo mnyanga bakho siyabukhweshina thina. Isigodlo angeke ngichaze. Isigodlo nemithi ekusona. Lokho asikucacise isigodlo kanye nemithi ekusona akuyona imithi ebasesigodlweni sesangoma. Isangoma sinemithi ehlukile kunemithi ehlala esigodlweni senyanga. Le mithi yenyanga iyayidunga idlozi. Kunemithi idlozi elingayifuni esukile lapha kulesa sigodlo. Angicacise lokho. Uma ulibekile ke le mithi lapha yana idlozi liyathwebuleka. Angichaze lento. Lithwebuleka kanjani idlozi baba dokotela? Idlozi liyathwebuleka uma ubeke imithi efana naleya mithi laphana lihlale lonke la esigodlweni. Yangizwa ukuthi ngithini? Kunemithi othi uma uyishisa ushisa impepho laphana phezulu kwale mithi enamabutho. Idlozi lizohlala lekha kanti wena mfana usemncane lekha uthi ungabuzoshisa impepho. Lo mfana una 24 years lekha ubeka isigodlo. Kunakala kubo bonke abantu emndenini. Lo mfana ushisa impepho la ekhaya uthi ubiza abantu. Ubabiza kuphi nendawo? Mina njengenyanga I'm 53 years old nginobaba ongizalayo osekhulile. Angikwazi mina ngisuke ngiye lapha ekhaya ngifike ngixhumeke isigodlo. Ngingakwenza emzini wami kodwa hayi lapha ekhaya. Ikithi lapha ngikwazi ukuthi mina ngiyingane lapha. Ngudumsana lapha ngene baba dokotela. Angikwazi ukuthi ngifike ngibeke isigodlo lapha. Angikwazi ukuthi ngishisa impepho babe behlele edining room. Kungena umuntu ngishisa impepho ekseni mengivuka ngishisa impepho. Ngithini kule mpepho mengikhuluma? Bakithi iboneni into ekuyiyona enenza ukuthi ningapheli ezinyangeni. Ilabantu basemakeni eningafuni ukuhlala nabo nikhulume nazo. Umbuzo imzala lesigodlo ozivulelana. Ubukhulume nobala ekhaya. Ngoba phela umfweni impela omdala kodwa nani befuzana nazisa ukuthi hayi bhuti omdala safuna ke sibonane umsebenzi njengoba wenza kanje sengicabanga ukuthutha ngosebenzele ekhaya. Siyambuza ukuthi ekhaya uyokwenza mhlawumbe wenza amapetla gas wenza athi hayi ngokwelapha. Hayi awumancane safuna sitshele nomalume lonto ngoba manje le ukuthi uyomisa uguqa lapha akekho ekhaya wakayenza lonto awukume nje kancane ngoba lento manje iyalithwebula linjenjena idlozi lihlele endlini eyodwa lenzisa into elingayifuni kuthiwa lilanda abantu amagumba amanomhlaba elala ekhaya idlozi lisebenza njengomkhofu ngenxa yomuntu wakini enimsabayo nje umconfront into ukuthi esanishiswe nje leyanto into zokuthi esanishiswe ngoba nihlupheka kanjena nje ilabantu bakini abahlaliswe lapha igubhini. Ilabantu lenkukhu lokho ezihlabela bala ekhaya ekuthatha igazi alifaka esigubhini. Awukwazi ukuthi umfana la ekhaya ngaba nesigodlo. Akwazi nje kwazi. Lento iyafuna ukuthi siyilungise. Nawo lento ke yokuthi nivume yonke into akaze athwase semuntu usengenisa amathwasa la ekhaya. Akaze athwase yena lo mfana usengenisa amathwasa la ekhaya. Sithi ngihlushwa abantu bafuna ngibathwasise. Hayi wena musujwayela kabi wena. Musa nje usijwayela kabi. Yeah, lento nje izofuna ukuthi ke nihlalele phansi nibukisise ngoba ngempela imali zenze izophelela ezinyangeni. Kanti kunomuntu oyedwa kufuze abe nidilene nje naye yeke lento iphele into eyihlakazela. Iqala into zenizilunge.
Siqala into zenu izoqala ke zilungeke manje. Ngoba ingane le ayishisa impepho ngisho emsamo kodwa namhlanje uqamalaze lapha yana. Ushisa impepho lapha yana. Uyishisela kuphi? Ngeke ukuthi sihlele ngalesibuka ibhola. Wena ngaphi ushisa impepho? Uyishise lapha impepho. Ubabulele lapho uyagula shaya stroke. Wena ushisa impepho lapha yana. Hayi ngeke. Kunezinto ngempela kuzofuza ukuthi we as abantu sikhulume si understandisana ukuthi hayi ndoda akwenze kanjena. Nawo le impepho futhi iyafuna ukuthi iphinde ichazwe ngoba manje ayichaziwe lento impepho. Impepho thina manguni nothi maZulu thina manguni sasingayishisa impepho. Impepho ifike ne-modernization njengoba sesiqoka nje ngoba ilingo yethu it has been twisted for somebody else's benefit. Kahle namhlanje sinomuntu osithi uyiqaba. Indlela aqoka ngayo uyiqaba uhamba ngeenyawo. Uyiqaba. Yabo. Igama elithi iqaba lisho ukuthi umuntu ofaka ingubo zasentshonalanga. Iqaba ukaqoka. Ugqoka ingubo zabezizwe ngoba useyakholwa akasayiqoka ikhumba. Lo muntu kubizwa ukuthi iqaba. Iqaba ukaqoka. Iqaba kileyo nto leyo. Come to impepho. Impepho ifike namaRoma eshisa ilobani. Ilobani liphuma esihlahleni angazi nibiza ukuthi yini ngakini mina ngikhuzi angikhuluma ulimi elikhulumayo kwezinye izinto sibiza ukuthi inxaka. Uyabona isihlahla sawatele siba nento ekuthiwa inxaka la a tree sap in English. Inxaka leyana eyihlahla zabo eItaly. Lento eshebiza ukuthi ilobani kahle umuthi lo yaba ushisayo bona. Ngoba lento umjuluka wesihlahla emisiyoma mase kubizwa ukuthi ke ilobani. Lento abayishisa amaRoma iumuthi wayona. Thina sasingayishisa impepho. Ngake sa adopta kubona thina sashisa lokho impepho. Thina sashisa amathambo ezinyamazane. Sasingazishisa impepho thina. Sashisa thina amathambo ezinyamazane. Futhi hayi endlini sasishisela esibayeni lento. Hayi endlini. Ngenxa yokuthi sesingamakholwa igama uthi ikholwa ukuthi ukholwa inkolo yasentshonalanga sesiyishisela endlini asayishisela esibayeni. Lento empepho. Lezi zinto lezi zizohlupha ukuthi singazazi. Ngoba manje sigcina sisijabulela into engeyona. Namanje sijabulela iValentine. Valentine is coming. Valentine on its own it is not Africanism. I repeat, it is not Africanism. It is purely haram, if I may call it. It is 100% paganism. Laphana kucelebratewa intombazane eyayisemaRomeni who was a nun, isister elalithandana nendoda eyayishadileyo. That is, we should not be celebrating something like that. It is purely paganism. Only pagan worshippers who can be celebrating what is called Valentine. There are things that we are supposed to be celebrating unomkhubulwane. Sihambe sotshala insima namkhubulwane, sihambe sokwenza ukuthi, sihambe sokwenisela imvula kwenamkhubulwane, siye entabeni sokhulekela imvula. Are you Valentine? I'm not judging you who are celebrating pagan stuff. If your God is pagan, carry on celebrating Valentine. Because dearly, there is legally that we're learning from the roots of Valentine, how it was incepted, what it means to us. We don't know what it means. Valentine 18. It is 100%. We don't need it. We don't need it. We are Africans. We are not in Africa. We are Africans by indigenous. We didn't travel here to live in Africa. We are Africans. We do have our things by far that we are forgetting and start to forget to celebrate a pagan worship practice from overseas countries. We should not. Yeah, nithi ngiyathetha nina ngithethe. Yangisafuna ke sikwakhise isibongo sebusiness. Uyafuna? Before uze enyangeni ufuna wazi ukuthi isibongo sebusiness at least ama basics emapha adingekayo. Ake sikwakhise ke isibongo sebusiness. Number 1, thola amathambo. Uyabona mode ungena ka KFC. Unoma ungangeni ke wena. Bamba nje iphara yabo. Uthi alingene lapha KFC uzolinika u20 rand lami lo bhemu.
lithathele amathambo la kade edla yabo abantu nje bedla inyama nje belahla phansi la mathambo lawa siyamasha thina ngawo ngoline wegebengu angene ePretos angene kuzo zonke le ndawo lezi ekudlokho inyama yena athathe la mathambo lawo yabo inchop nenchop angene kona umnike twin yabamba lokeshi la lento uma wena labantu bedla bashiya iDNA yabo la bashiya iDNA yabo la okusho ukuthi uhafu wabo usuke uyiqiniso la kulento abayidlile siyayithatha ke lento lena uma usuthola ke izibi zendlela nezibi zomfula izibi zendlela izibi zomfula lento uthatha uhlanganise ndawonye lana uma usuthola izinwele zabantu labagundele emasaloni akuba amasaloni ahlukahlukene yabo but akungabi amasaloni abantu abarich akuba amasaloni ayicommodity yabona la gunda khona inyoni le gunda khona ngo10 rand 30 rand yabo gunda nje khona inyoni khanda lezo nweleke lezo sizohlangana lana ke musu uthola ithambo lika Jakalasi uthi abakunike lelo mhlathi uJakalasi awulala ungadlile awulali nangephuthu ungadlile uJakalasi musu utholileke musu uthole amafutha emvu egusha lento ixovu ihlanganise musu usukwenzile lokho kusudinga isoftware ake isoftware ngeke ngikwazi ukuyikhuluma siyekele futhi uma singaze yikhuluma lento hayi isoftware ngeke ngisho ukukhuluma uma usuthola isoftware iyona ezofika idriver yonke lento ikwazi ukuthi ivuse le moya yalabantu akade bedla emasaluni akade begunda emasaluni lento akade bedla beshiya amathamba apho lapha esaluni kune DNA yenwele esaluni restaurant kune DNA yamatha yabo uthathe into uyihlanganise uma usuyayivusa iphinde iphile angasothi ngithini uma sisihlanganisele kahle into uma usuyiqoqe kahle uhamba uyibeka phezulu kwethuni uma usubeka amafutha emfene ubeka amafutha ebhubesi ubeka amafutha engwe ivuke nalomuntu akwazi ukukhomanda lezi zinto ukuthi azenzeni angasothi ngithini hayi lapho nesibungo sokusebenza lapho nesibungo sokusebenza lapho nesibungo nje sokusebenza lapho sibunge nje sokusebenza uzosebenza kodwa isoftware ujikelele software kodwa ake sikwakhele inyoka uma ufuna ukubulala umuntu nje ngenyoka sinenyoka esiyakhayo esilayisha ngayo ikhontamu usukhuluma amasimba kunenyoka eyakhiwayo funa sithola inhliziyo yengulube sisike phakathi siyivule kunehlwili lapha phakathi siyalikhipha lela hlwili angizothi ngithini kwena wena musucanga ukuthi kuyadlalwa lana yabona mina akungiphathele inhliziyo yengulube ufike kunikwa 1000 rand phathe nje lo inhliziyo yengulube kuprovela ufike kunikwa 1000 thole musu sisike lengulube phambi kwakho sithi uma likhona lehlwili ngizokunika imali kumele ingekho loss hamba ushona sithole lelo hlwili ngulube sithole untombi kayibhinqi sithole umanyazini sithole ubluestone sithole ihlwili ngulube lana sakha into yokubulala nje lenja isihluphile vese sakha lento le mase sithole imamba emnyama hayi imamba edle ezinye imamba sithole imamba emnyama siyakhe lento hayi uyayithuma lenyoka khehla uyayithuma lenyoka ebusuku uzophupha ngathi ujahwa inyoka nasi inyoka imisi imshaye avuke kusena xoxe kanti ufuna ngaxoxe imengaxoxa ngaze kwenzeke lutho bathi uzovuka kusena xoxe emva lokuthi uma sethi uya ebathroom akusahambe sekukuthi imchithe kuzokwela inyoka ke le inyoka lena esiyakha ngamabomu sifuna nje ukushanja umuntu ngayo izomshaya uyakwazi ukuyakha siyakhe mase sifaka umebuzo mase siyakhile mase siyethuneni sifike sibeke isibuko ngapha sibeke yona ngapha senzele ukuthi ibe umlingo uma driver izovuka kuyena uma esebenza emsebenzini izovuka kuyena kanti yakhiwe ngesibuko kanye
nomebuzo wenyoka athi nansi sithela ngaphansi kwasofa boshaya usofa kakhulu lutho kodwa egcineni izomluma ashone mebuzo kwenyoka ke loyo suke nje lapho nje sibhakaza nje ngenyoka nje ngoba into i-channel enyanga makuzobe sathi intombazana ibuye ihluphe ya bakithi ake singene ake ngikufundise-ke ukuthi umuthi ke wenhlanhla ngikunikile isibungu lapha phezulu ngakufundisa ukuthi umuntu ushawa kanjani ngenyoka manje ngikunika yabona la nyoka leya sidivoza ngijwayela kabi wena unjalo nje lapha ngizokushaya ngempela futhi ngofika enkantolo ngofika ngedwa oqala sinangane nawe wafika nengane eyodwa ungenza isilimo kanti waqashwa lamathophu lokuthi hayi ingane ayivuma ukuhlala sengikhathele kulala neyindoda kusefuka kodwa uyakini usuthi wena khona manje uzothi ukushaya ngenyoka mina kubulale kuphela njalo asakama amakhambi manje esiwasebenzisa mina sakhela umuntu inhlanhla yemali number 1 into sifuna amafutha emvubu kube wona amaningi thola amafutha emvubu thola umkhanya kude thola intindile kile nto elengiswala emqaleni iqaqa ukukhiphe lento uqoqolo olo brown kuvele into ephathe emhlophe uyigaye ibe impuphu ufaka intindile musu ufaka iningizimu mesikhuluma ngeningizimu sikhuluma ngamagumba amano omhlaba kukhona iningizimu yasolwandle khona iningizimu emila entabeni sikufuna kokubili sifuna iningizimu mase sithola ke uvuma omhlophe sithole uvuma obufu mase sithola into ekuthiwa utshani bezwe lo mithi ke leyo ke mihle kakhulu uyageza ngalento le uma uzogeza ngayo ugezela endlini ugezela kuphi iyafana iyasebenza lento siyacela ukuthi nina nyangeni safike ekulapheni faka nje amafutha phela uma usuwafakela amafutha emvubu hayi ukuthi uzobe staff angilento ufike uyigaye ibe impuphu ithi uma usuwahambisa kanje amafutha uma usukuhlanganisa konke kodwa kube namafutha emvubu phakathi akube namafutha emvubu phakathi angeke bakithi sincishe imithi sibadala mase ngaka le mithi yophelela lapha indaba le mithi yethu mase ke ufaka amafutha emvubu unikeza abantu bahambe bogeza into zabo zivuleke ubudala bethu abosho ukuthi asincishe imithi ufuna sininike this is babu doctor babu sisizo bojama mfana mhlanje kahle umzola amanqinisa ngiso ukuthi ngixolise inamba uzongithola yona le bhalo lapho eka WhatsApp sisebenzisa lena 0636898922 goodbye.